Sine akavela aphucwe konke isibeletho, i-placenta, konke nje okuthintelene nenzalo akavela aphucwe because what do you mean wena uhlala nomfana ulale naye usuyamitha? Make that make sense. Ubaba wakho ebesekuthanda nibanga lokumitha. Understand? Uyaqhulula nje uyazala uzalisa okwengulube nje uyaqhulula nje uyazala uzalisa okwenje ekhwelwayo. Wena wathanda nomfana la udlule khona fanele sazi udlule kaShezi. Hayi uSineba aganga guys. I hope niyafunda kuSineba fast. Akavela akhishwe nje isibeletho. Ayikho lento. Akavela akhishwe i-uterus. Ibekwe phansi because what do you mean unesinyaweni esibongayo? Uyabonga uSine, emelele nawe kufanele akubonge ngumntwana. Uzositshela ukuthi nene nomfana uyaqala kuba nengane. Uhlangana aphi nabafana baqala kuba nengane? Ngoba wena awuqali kuba nengane. Sozoxabana ke manje nomseleko kuzozwa ke. Same storyline kuSine, same storyline. Asikhuluma ukuthi uSine thiwa udayisa ama lip gloss. Lapha ePortshepstone. Cha, sikhuluma uSine ukuthi unesikhathi sokumitha. Hayi. Nalaba abantu bekusekuhle delelo oma bakhe. Bengekuhle delelo oma bakhe. But uSine bafethu into ngizontshelana yena. Cha, yabona nje bese umuntu ongenangqondo. I'm sorry. And I hope bafazi niyafunda ukuthi ayihamba mitha vala kuku. Uchaza ukuthi cha uSine mfethu into abachaza ezibachazayo ziyakushaqisa. Uchaza ukuthi ingane yomfana yokuqala lena. Lengane nje ingane yokuqala emfaneni. Uhlangana naphi nabantu abaqala ukuba nengane? Yawe sinemseleko. Angazi ngithini kwena sisi. Hayi wesine enze kubonayo sisiqhubeka. Hey. Ngeke sine hayi. Sisayingeke. Enze kubona ku right sisilona sine qhubeka. Ngiqhulule. Enza nje sine. Bona na ukuthi wenze njani. Mabona ukuthi lokho akuqhubeke nje sine wenze. Ngoba wena shuthi uproducer. Ithini singazi wena shuthi lehle umshini oyishintshayo uproducer. Sine ayi akodwa bamseleko ayiqhubeka sisi. Noma ibulawo dlisiwe. Producer sine. Konumjovo, implant, IUD, contraceptive pill. What else is there? Oh, condoms. These are all things that you can get for free at the clinic. But uSine same meeting on yes 4. Is 4. Uyahluleka. Hi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. People are reacting kulendzaba yokuthi uSine okay nyaloku lapha uthando nesimba sikhombisela ukuthi cetha kuthola ukuthi pregnant, but in real life soze sonemntwana uSinike sana. Siyamkhumbula last year beka trenda aliya boyfriend yakhe le bathi Nkatle. I think Nkatle lo yamfana omncane bekade itha naye. Asho ukuthi uSine uhambe oyolala ne-ex baby daddy wakhe wakudzala wamitha futhi amlahla nje yako wasine yako waqolisa kulo mfana but uqolisa uthini so mitha and people are reacting ngathi uyindzaba yasine yokuhlala mitha. People are saying ukuthi ayibukele wena kahle sekufuna sikuphuqa imumuzi kushale sekufuna sikuphuqa konke neplacenta sesikuphuqa konke manje. And people are saying ukuthi kunemijovo kunema implants kunama condom but uSine akufuni konke lokho ufunela flesh and hlezi akhala each and every time athola ukuthi she's pregnant. People are saying ukuthi relationship yakhe nababa ke it's gonna be ruined once again because we know ukuthi relationship yakhe nababa wakhe it's tight, but each and every time I'm pregnant baba ke udlalela fair naye. Do comment your thoughts on down in the comment section. Do you feel sorry for his name or not? Mina na usibonana next time. I'm signing out. Goodbye.